Oh yeah, yeah. Oh yeah. Yellow wind. Yellow wind, baby. So, tell me, ngingaqhamuka abafazi bakho zizobuye so wenzenani? Hawu, ababa lalela wena ngithembise izulu nomhlaza. Ukuthi manje ngabe uyaqala nje uphila samastendana uyabona? Wow. Ingathi abafazi bakho ngathi Iliyona lalela abafazi bami banayo impela idrama. Kodwa ukuthi bafe. Hayi, mhlawumbe kunelinye iqhinga singaqhamuka nalo. Awu, ngithembe wena. uzoxabana nabo? Bagwazi. Ingize ngibabulala. Hayi kwanyukela. Awungeke. Hey, ngiphuma amasho phela mina. Lalela, wesingakungawa singizana. Asivele sithathe remote, igame isizoqala le. Awu, nganami. Yini konje la zibhede yakho yini la? Lwavele lwamosheka usuku lwami laphela nje nya. Hawu. Mnganami, yini awusangiboni yini? Oh, baby. Your friend is friend. Lalela wena. Endlini manje. Hayibo, samnandi nje la. Kumnandi ini ulandwe yimina wena kamasha ne? Hayibo, ngizamele ukuza. Hawu. Mngabafu awumyeki ngani umama? Hayi kuyangisazi. Ngathinta ibhanti kwanyakaza uthayi. Wena ngithendlini. Hayi. Bafu ngempela bekumele ngempela wenze ngale ndlela. Wena ngiyayibona le ngqondo yakhe ndizokuxaka uyezwa. Ohamba la. Sekhamba la wena. Hayi. Ohambe la. Hawu, mnganami. Oh yeah. Yeah, yeah. Sentombazane kuzeki sabathela nyayitshela ihamba nabafana ubusuku bonke. Ngiyayixoxa lemthondo. Ngiyayixoxa lemthondo. Mana wemnganami hawu ukungitshele kahle zololokhu besinhlwempu sobabili ngokuphazima nje kweso wena usunentombi entsha Lalela boy. New from the box. Kuyakuthiwe imali ayithezo limanzi. Uyabona? wemnganami shuthi iqiniso le nto engizwa wena le nkunzi yakho le iyakusebenzela shuthi Ubani obamba inkunzi wena? hawu wemnganami ngizwile phela wena mnganami kade uhutsho umphakathi zololokhu. Oh, ukhuluma ngaleyo. Mnganami, ingasamgxoba umuntu kanjani. Ngamgxoba. Kwaze kwafika umphakathi ngamgxoba phambi kwawo. Bekhuza abafazi abaphepha kwamapitoli ngimgxoba. Ngilokho kwaze wafika namaphoyisa. Nawo ahluleka azabiza amasosha. Ngilokho ngishilo ngene. Tish ngiyakutshela. Ngikhawa manje ke. Hawu mnganami phela ngizwile indaba wena bathi ukushaka kancane ngempamane lapha yebo emva kwalokho mese nahubhani ilokishi lonke leli. Hayi banamanga hayi wena usasho kuncane wena ngine video mina. Okay. Lalela wena nami awusho ke ngempela kwenzakalani ngempela Ish, ngiyamlalela. Kubi. Ayinamali
wena lo angimazi ugibela ngani mase kumele abuyele kamanje ngibroke imali siqede kogogo naye wewe mnganami pho manje wena awuthole ngani umashonisa noma ukhezu uneqhinga wena asiyekhona wena Nsuku ngathola amakhanda amakhulu nize nilandelana ngempela nisho ningihlasele ngani amakhanda khuluma wena wena ngithilani phela hayi bo ududa ngichithele isikhathi hayi awulethi inhlalo bathatha la hayi ngamanje futhi asizanga thina ngokubi zela ngebhizinisi uyabona ibhizinisi lani lelo ibhizinisi angithi phela wena lana kunalento kuthiwa uhwebo lento imali imboleko wenzayo uyabona manje tshelani mina ke bapha abafazi awu no wampona hey wena awungiyeke ngalo wakho wena awu abafazi bahlanganaphi ke nento esiyenza la manje ngoba phela lalela inquba mgomo nendlela engisebenza ngayo leyo abafazi bona baliqonda ngcono ibhizinisi kunani nini cha phela lalela futhi mina esikoleni ngayenza iaccounting uyabona so ngiyakwazi ukubona if the business is making profit or loss and manje wena ngiyakubona making profit wena and that's the green light uyabona mina ngizongibhedela la le ndaba ngiyikhuluma abafazi bengekho phumani futhi la awu namphona wena ngithiya umeyancane awungeke manje wena buye nalomfazi wakho lo yisitufuza ngifuna lo impela umcuza lo angifuni lokomile lokho lokusacile angifuni lokho ngifuna lo mfazi wakho lo yisitufuza wayisitha moya awungazi ngifuna umcuza impela lo hayi lokho komile ukusacila ngifuna impela lokho kuzacila udakiwe lo sizomgcoba sambe hambani kuwe nabafazi ugwayo wakho ubheme udla ndo usukashile ngabatshela mina ngeke bangishaya ngengoma ngithefula hlangana insizwa wabafana bami bafika mina nosuku yilo muthi ehlula izangoma ikade sekusangana amakhono yazi umuntu akavele ayilungisele kusaeli yabona khona ngavele thina siya enkonzweni yephasika holi Hayibo. Usuyakhona manje? hayibo mina ungangithinti mina ngumfundisi ebandleni ingakho nje ngikhuluma ngephasika siya kwiphasika phakathi haleluya Ukhonza pheke mfundisi. uyabona nje ukuthi ngiyinhlalisuthi mina ingakho phela since ufikile wena akukho unye sakudlile sileyo nje sitamzela nje emasini ekudleni okunempilo uyabona Then ke iphasika nesihluthu kuhlangana because izinto ezingahlangani phela lezo. lalela mama yazi kube nephushana le ndaba iphasika nani khohle yona mina ngiyinhlalisuthi mina yeah holi baba Isabatha iqala ngolesihlanu. Ngo6 wena lelo lakho liba khona day. mama wena ufocus ngikatshela nje ukuthi mina ngumfundisi ingakho kuba ngathi ngiyahlukunyezwa nje yabona ngilowe nje njalo ngidla amasi uyabona Shut up mahlalela ubroke. eish khona mama kuthi akubi into kanjalo yabona kodwa phela bo ngineqhinga mina lokuthi sibe nemali kodwa kumele siqale somewhere Awuchaze ngendlela. yabo iplan yami la ndaweni kunomashonisa olaziyo ibhizinisi lakhe yabona so siya kuyena ke njengamanje Hayi. Usofuna ukufaka mina manje emashonisa. mana awukakozwe ngisho ukuthi ufuna ukuthini lalela mama lo mashonisa uyiscam uyabona uyaxaka akaboleka amadoda imali uboleka abantu besifazane kuphela uyayizwa leyo nto wena Ungizebekho kanjani? uziyazi uyebo Mina ngeke. mama wena ngeke ngayibona lento ukuthi awufocus ayithi wena awuyena vele wala endaweni so into ozofika uyenze uzofika uthathe imali ubize isambe esingaka ngeke azanqaba
umtshela ukuthi uhlala nje la endaweni 47 egqumeni kaMthembu. Hawu uthathe yona imali le kini kaMasha. Yabona? No worries. Lalela Themba lami. Mina ngiyibhoza mina. Ngiyiqhawe. Ngizokuvikela nanoma yingane nangempilo yami. Uyabona? Ayikho into ezokuthinta nje wena. Usanami eduze. Asambeni mama. Oh. Hawu. Vikela mina. Hawu. Wena mama, awufokazi mama wena. Uyabona mama lento esanda kwenzeka lapha. Yingozi liyane kodwa ingozi mina bengizama ukucontrola isimo. Angithi mama ngoba physics uyenzeka. Kuthiwa amapholi afanayo ayarepair. Nani nithi amadoda ayiziphi. Okushithi inja iyayiluma inja. Intombazane ibingeke ilunywe inja. Yabo bengenza isimo sibe right. Bengithi ngihamba namadoda. Lalela mama. Phela ama opposite lontos poles. Lontos attract. So manje la ama bitches attract dog. Nkosazana manje uvele wakhetha ukubashiya bonke labo umashonisa abagcwele yonke le ndawo. Weza la kuKhizo. Hey engabe ngigezeli Nkosi yami. Hayi, okusho ukuthi ube umashonisa ozwana nami. Indlela bachaze ngayo uyalazi ibhizinisi. Cha washo kwaqondana impela. Ewu nawe ubuke ngathi lo kamnandi kakhulu nawe usungikhokhela. Hawu bhuti, ubuke kulungile yazi. Mina ngosindi. Ngisanda kufika la endaweni. Ngaze ngajabula ukwazi isiphalaphala ngiyasho ukuthi amehla ami ngajwayela ukubona kule ndawo. Yeah, ngo-7 phezulu eGqumeni Mthembu. Oh, ngiyazi lapho. Cha kuyoba lula ngokuthola. Engicabanga ukuthi uyayazi ke nemigomo nemibandela yokukhokhwa kwentela kaKhizo. I think I know. Wehla woziphi nje kuphela Nkosazana uqeda isikweletu. Ubala lolo, wena lethi 1000. 1000? Hayi bo, unjani 1.5? Bhuti, asivele siyenze manje lento. Sihlangane sihlukane. Hey, ima. Wena, endlini. Wena futhi. Hayi ngijwayela.
ngaze bebaleka kangaka. Mina abe ngiyifunela ikhekhe nje kumuntu wesifazane. Babalekelani vele kangaka. Ngijikele. Umuntu sengaze afele emanyaleni. Umlunguze phela mama. Hayi bo, umlunguse wena. Mama uyabona ngcono umuntu avela afeke-ke kumele kufiwe. Yanyeni mahlabela. Lalela mama, uyabona ukushiya emzimeni omnjani. Ngikhona mina mama, ngizokuhlenga nje ebuhleni nasebubini. Isekhaya. Lalela mama, I know. Kusakuncane lokho. Oh yeah, yeah. Oh yeah. Hayi bo, wena usugijima wazofika la wabeka itiyo. Wangazicanga ngami. Hawu. Kanti wena ngampela ke umjito njani? Nomeshana. Engathi ukhiza umsebenzi wabo abakwazi ukuwenza. Yazi ngithi mina useniyahuphi wazonibeka phakathi esinqawunqaweni. Kamanje igoduke lento. Hayi bo, ngoqondini. Lalela mama. Uyabo manje awuthi ngivele ngiyohlanganisa lapha endlini. Yabo ngikuhlanganisele khona uzothola into ozoyidla eproper. Ubona wena. Hayi mana wait. Uthe wena udle efuse endlini kusakumanje. Bahlalela yini manje mfethu come on doggy. Awu. Ngiyakubona sofuna ungidla ithende wena. Lalela mnganami. Wena kufanele ngabe njengamanje u-accept challenge njengejongo. Uyeke ukulokana ukhala lana mfethini manje. Hayi mfana wami. Kuyokusiza ukuthi noma le challenge isingenhla kwakho. Kubeke kanjalo uyabonga? Hawu. Yazini mnganami mama ngivele ngihambe mina ngiyolungisela umama into azoyidla. Umama mo yena lo ngeke. Ya. Hayi. Oh, gatshe. Hey ungezi gatshe ungezi. Hayi. Lala gatshe. Hayi.